Baba Simakadze mkhulu lwempilo yami. Sengincamela kona nje kuhlala ngiphathe natimbatfo lengatishiyelwa nguye lowangiletha kulo mhlaba. Sengidla kwelifa noma sehafu umufi nami sengiyawufa ngikushiye kulo mhlaba. Ngashiyelwa nguye nje ukuthi ngidawuletha injabulo kuyami inhliziyo ngako lokugcina. Babe Nkulunkulu lethembekile ngimi nalamuhla ngigcoke timpahla tekwembulela. Ngimi nalamuhla elisukwini lami lekugcina emhlabeni. Ngiyotibongela kuwe Nkosi ukuthi ungigcine kulomhlaba. Kuhlaba mhla yonke kuyami inhlitiyo kugcinwa nguwe Simakadze. Ngibuye ngitibute ukuthi lelifa labangishiyela lona kungani lingibulale nami ngifele ngekhathi. Kubuhlungu kuyami inhlitiyo mnikati wemandla onke ngicela ungiphe wona lamandla sengiyawadzinga kumelana nalempilo yasemhlabeni. Kuyahlaba kuyami inhlitiyo nemandla lenginawo yehluleka kungifikisa esigabeni sekuthi ngithole lokutaka finyelele ethunjini lami. Nalokhu kuyawufinyelela kulawa mathumbu kuyawuba ngikona loko lokuncane labakushiya ngendlela labendlulako ngekuhawukela kona kuhlupheka kwami kulo mhlaba. Sengisaba-ke nekuveta bambuso ngoba ngithe ngiyabuveta kulelinye lemalanga ngaba inhlekisa kulo mhlaba kwaba buhlungu kuyami inhlitiyo ngase ngiyakhala ukuthi lelifa wayelicethe ngeyami impilo kanti nami sekumele ngiyifeni ngenxa yalelifa. Sengasala netimpahla temufi nekufa kwami sekucocodza njalo kuyami inhlitiyo netinyembeti tami setafela ngekhatsi kungako setiyehluleka nekuvelela ngephandle ngani nalabavelako bavela ngekutohleka kuyami impilo. Mina sengaselelwa nginembeza nje longenakuthula ngani noma sengifuna kuthula sengilokhu bayahlabelela bathi lo muntu uhlanya walahlekelwa ngumqondo langashiywa ngilabamshiya emhlabeni noko-ke vele bangishiya nelifa lifa lami sekwaba ngitona letembatho leti nato lesetafelwa nasikhathi kulo mhlaba. Senginqonopela kona nje kutembatsa letimbatfo tami ngoba ngitona tingisita noma sekumakhata kuyami impilo. Makhata empilo ngona lengiwabonako mihla yonke ngekuhlekwa ngiso lesifo. Tinyembeti tami setiyehluleka nekuvelela eziveni ngani kutaba inhlekisa kulesifo. Sengaphilela kona nje kulala kulombhedze lomncane losesigangeni ngani nalesiganga singipha inkululeko mhluzana ngivuka kubo lobuthongo benjabhiso. Angifuni ke kukhuluma ngaleli hlungu leligobhota kuyami inhlitiyo ngani nale ngobho lesengiyiyo sona ngisafuni nekuyiveta esiveni. Lesive siveta abuma kutima bempilo yami boma-social media bese kukhala yami inhlitiyo. Nhlupheko ngicolele mina ngifuna kuphila lelinye live. Nhlupheko hlukana nami mina ngifuna kuphila kulelinye live. Lokhu buhlungu asiyathi impilo yasibekaphi. Ngakho mlalele lokucela lutho kuwe. Lokhu buhlungu asimati simakathi usihleleleni. Ngakho phani nawe utawuphiwa ngalelinye lemalanga.